mhlawumbe ngake kudaka wathi ngithi hey hambani ningibize kodwa ngifuna 70,000 75,000 ukuthi ningibize ngase ngiyayifuna ukuthi njengoba nginje angina business anginani into engiyenzayo lo 75,000 uzobuya kuphi kule mali esiholayo yempesheni uzobuya kuphi lo 75,000 uyabona kube wayethi uyabona lokufa lokhu ngiyakuthatha la inganeni yakho baba ngiyakulahla lethana 75,000 ngutshela ukuthi ngangiyobuya ngithengise yonke impahla yami ekhona la endlini yangiyothengisa konke ngendlela lo mntwana ayiyo la ekhaya bengiyothengisa konke mntanami uyabona njengoba ungenile la mntanami ngiyakucela phela uyikhiphe kubantu ungangisabi mina angisabi nakancane kodwa uma engasinda lo mntanami uyosho na ukuthi awugogo wakhuluma angeke ngiye emgodini lo angakasindi uyosinda lokugula ungiphethe wasinda nje mntanami kanti lokugula ake ngibuzisile kahle kanti lokugula kungiphethe ikuphi ngokuthi phela ngiyanibona nani ngabantu umuntu ogulayo ulo ongaboni ukuthi umuntu unjani udingani futhi ucelani okwamanje angizwa ukusebenza kwemino yakhe kusho kunye nami ngengikwazi kusho kunye ile mitha ngithi le abangidlisa yona bathi mithana angazi nami angathi phela kusuke kubekwa imali lapha kuthiwa dlani uzokwenza njani makuthiwa dlani ngiyabingelela ababukeli emakhaya igama lami ngikwazi ngwakansele ngiphuma phansi lenkanje masathamnyama sizovakashela insizwa laugezi sike saxoxa nayo ezintsukwini lensizwa lesixoxa nje ngezinto eziningi esibhekane nazo empilweni yenqoba ezinye zazi futhi sazosinqoba njengokufa nje yebo njengokufa ngane yakho wethu kubingelela ababukeli bethu emakhaya uyichaza ukuthi ubani igama ngithanda ukubongelela wonke umhlaba olingane nezwe lami la ofika khona yes ngithanda ukwazi ukuthi nonke enengilalele nibe khona ngoba ngazi ukuthi ngagoqama ngasala nezwe esidhumbini sami ngangingale kuleya mhlaba omunye lo umhlaba ongaziwa osilokhuba njengoba ngazi ukuthi ngashintsha ngase ngagida namanye amadoda engawazi abantu kanti bengifuna sidala kahle bo ngendisa ha shuthi inkosi yami shuthi kahle kwaba into eyayihlelwe kwasekuqaleni ukuthi ngoba phela inkabi mayithambiswa asiqale la before uxoxela abantu zonke lezi ndaba ngiyazi ukuthi unendaba eningi kodwa angeke ungisele gezi shuthi wena uzoxoxa ngendlela mina engibuza phela wena into obalekile la shuthi abakubuza umbuzo uphendula siyaxoxa nje yabo ungafuni ukuthi ungizele neinformation eminingi ngoba unifundile uzongidida asiqale la njengamanje ubhizinani la ekhaya ikwenzakalani ukusakukhumbula okwenzakala iziphi izinto ezenzakala around okwamanje ake ngiqale igama sebalazi isibongo kungabatshela ukuthi ngabani Magebo Zulu okay siyazi yadlala isibongo nje asisebenze ekhaya ngoshaka ngedwa mina umbuzo wakho nje uthini umbuzo uthi esikoleni kwahamba esikoleni futhi ngaqala ku-HR ngaqala e-primary la eWoodman Park ngaqala la kwi-secondary okwesithathu ngaphelela e-college la ngagcina khona e-college wagcina uthola umsebenzi esikoleni wafundisa shuthi ngaba ile facilitator shuthi ukufundisa kwakhona kwathandwa izingane ezincane yabona wasokwa iphutha ukuthi nazo ziyavela ukuthi ngoba nazo sabuye emhlabeni thina sazi ukuthi ngoba vela sishoni so manje uyakhumbula ukuthi ezintweni eziningi ezenzakalayo zenzeka ngobani ngiye ngeza ukuthi niye nahamba nafika koJozini kunomunye ubaba wakwakulanda babe kwenzani bakwenzakalani sonke yonke le nto mabe kwenza kahle lapha eJozini lapha kwangena kudla kwaba ugwayi kuphela wenkomo usakhumbula lo hambo lalibheke eJozini lalibhekene nasedumbu ngoba eJozini sazi ngamhlophe ukuthi ayikho ngasedumbu ukuze nangazi ukunyamangala manje eJozini kuphefumula kuphi ngoba ihlangene nolongoma
Yayibona ke leyo ndaba leyo. So awukhumbuli ukuthi nanokwenza eJozini. eJozini sho ukuthi nabo abantu kade bekhona. Ababekuphelezele uyasho uma uthi ekuphelezele kwesejozini. Sho ukuthi kahle bona leyo nyanga leyo masifika kuyona afika ngitshela nje ngabantu kumele abanamakhumba abanye bongothishela bangafundanga. Ngiyaxakeka ukuthi kanjani isipho somuntu sakhika kanjani umuntu engegubhelanga phansi wakho umzelo wakhe. Uyakhumbula nanenyangeni leJozini. Yafika thini nenyanga? Ngifika ngambuza nje azange sibe kabanzi kakhulu ngoba mina ngizwa nenyanga. Ya siyafana. Hayi siyafana phela. Ngoba phela ikhono lomuntu angeke uzule ulibulala ngokuthi kusasa mase evuka lo muntu ozovuka nenhlizembe. Because into engixakayo onageza ukuthi nginokuzwa ukuthi ugogo noma banokuphuzisa amaphilisi. Nami befuna ungiphuzisa amaphilisi mangifika. Yini ngiyakuzwa. Yazi ukuthi mawumculi phela. Awona amaphilisi okuphuzisa. Iphilisi lona mangasho elokuthi kahle ngaladalelwa mina ukuthi phela nabona izinkabi eziningi sanokungiphatha ngibona ke izinyakhatha kanjalo inkabi mayifike ngaphi. Kwaba unabo lokuthi la ngisiza ngingakhathali lo nto lesiyaphuma leyo. Seyaphuma. So njengamanje usinjani isimo uyaphuma ekhaya noma uhleli yazi lezi insuku ngeke ngazi ukuthi awukazi uphuma lokhu uhleli nje natsele kade ngiphuma mina kade uphuma buku sibonga ngibahlaba ngengoma buku sibonga sabiyasazi sibonga sabiyasazi ngibahlaba ngengoma nje so kwenzakalani wena Gesi uyakhohlwa izinto noma kukhona izinto ezikhuluma okunye okungekhona lokho osufuna ukukhuluma umlomo wakho ngoba ngibona amasixoxe izinto uyikhumbula kodwa phinde futhi ungikhulumele lezi izinto mina sengiyikhohliwe lezi zinto uyikhulumayo uyithatha phi yazi incwadi yaselangeni ayiqedwa ikuphi elangeni ila ngaphansi komkhodi la kuhlele khona ozizwa ngabazali laba kade bajengama ukaPretend kahle mangayichaza indaba ukuthi ngenzani nganguzizwe straight ngavala imgodi yabantu abahluphayo hleli nezidabane nje thina la hleli nezidabane nje yabe sibe sazi kamhlophe ukuthi yazi unansele mangachaza ukuthi into oyayiqala umuntu sonke singabafundi masibonana kodwa ubaba yazi ukuthi baba ingqondo nezwe futhi kodwa nginokubona ngazuthi ugogo unokuphatheka kabi benoma yindaba ephatheka kabi ngawo sho ukuthi umuntu kahle ongathi uthanda ukubona ezinye izinto ezifikela phezulu kwakhe ngoba nyazi ukuthi kade ngishintsha nazo zonke izinto uyayibona yonke lento manje sengifisela laba abanganalutho yabo njengokuthi ngeke ngoshaya ingoma eyodwa lapha bese dume mina njalo uyayibona yonke lento kade ngitrenda mina kade ngitrenda kodwa mangifika la ngikubuzela ukuthi ifoni yashabalala ngathi chazele kanjalo angazi duwe enkandla noma leyo phone leyo uyofuna ekhaya ngangilana akathathi lo muntu into eyiningi zakhe vele siyazi so ongitshele bafu ngesingawe nangendlela izinto uyibona ngakhona uzibona izinto zisafana nakudala noma khona ushintsho olubona njengamanje ukuthi izinto yishintshile kakhulukazi mawubona ugogo ekhathazekile mawubona mhlawumbe bekuhambisa koJozini bayebethi bafuna ukwenzani bayebethi yini inhloso umthetho nenhloso wabo babona njengoba ngingakhothami angazi noma mhlawumbe phezulu kwenqondo zabo vele noma vele inqondo nyazizwe bafuna ukuthi bothola ngami lapha babe nemali bani la eJozini mina nje kahle ngiyinathi mathi iyavaleka mic ngiyabuza ngazi kudala eJozini shokuthi lapha sasihlala phezulu kwezintaba ngumadam ngokubheka ngangena engwenyeni lapha yankepha ngene ngonyela kukhepha shuba samukhala ngawo ngoba lona legazi lela ngithi laphilisana kuwo bonke abantu abalalana ngoba phela owami umthetho kaShaka walalana nenye indoda ngaphandle kwayo uyayishonela ngoba ushilo makho ukuthi nokukhuluma ngabantu akade bashona yimi lo engishintshayo wena ushintshayo kanjani shukuthi Nkosi yami nami lento leyangixaka ngoba phela ilanga elaziyo kodwa ukhuluma ngelanga kodwa la endlini uphuma makunemvula imvula shukuthi suka sihlonipha lo mntana ngoba phela kusuke kuyisiphiwo sakhe
Muphi lo mntwana? uAmile. Amile. Yamazi nawe Amile. Akaziwa. Akekho maziyo Amile la endlini. Yimi nawe singazi Amile. Angcola ayihlali njalo vele. Ngoba vele abanazo vele enginazo mina. So because yangidida lento ukuthi uma kunemvula wena uyaphuma usuku bonke utholakala ekseni. Uma utholakala ekseni ukhuluma indaba ukuthi wena ubuye elangeni. Kodwa futhi manje ke elangeni uya kanjani elangeni izulu lina awuhambi izulu malibalele. Uhamba malini ebusuku awuhambe emini ngoba phela ilanga lisemini. Sho ukuthi inkosi nenkosi inomthetho wayo. Sho ukuthi inkosi angaze uyibekele ukuthi yona kumele iphile kanjani. Ihambe nini? Uyazi nawe nje ubula nenkosi ngokwakho. Uyakona ukuzenzela izinto zakho. Sho ukuthi yabona lo mthetho lo wamakhosi kwaba umbhedo vele sengilahle sengikhishwa uzwelithini kulining. Naye ubuyile naye. Ubuyile uthini? Umzishonile nje. Hayi kahle ukudlala ngapha. Ngidibana nabe langeni labantu laba. Ubuyile khona. Uma ungixoxela ukuthi ubuna ubudlelwano obuhle nobaba wakho. Umgcine nini? Ngigcine ucingweni kahle kahle mangaba nesiqiniseko. Umgcine nini ukukhuluma naye? Angazazi khona kulama viki laba. Kunjani ubudlelwano beni manje naye baba wakho? Nkosi yami angeke ngutshela ngokuthi yawazi umndingo ukuthi unjani. Ngiyabona. Uyabona kwaba yilelo phutha lelo ngoba phela naye wayesethembile ukuthi ingane akayifi kanti ushaka phela ngafi. So ngesingawe uthi wena ngokwenyanga ngokumphefumulo bakulele uphila inyanga. Angeke uvele kule ndawo leya ungafanga. Ngeke uvele kule ndawo ungafanga. Angeke. Nyasho nje namanje angeke uvele ungafanga. So kunjani ubudlelwano bakho noba wakho njengamanje awumkhumbuli ugcineni sengakhohlwa bakithi nami nje sengayithathela wami umthetho ukuthi ngibe nesami isikhala kulaba abangiswayo. Ukuphi njengamanje nibaba? Usedumba ngazi noma ula Brakpan. Ula eBrakpan. So ula eduze kanje kanje? Yeah. Kanti yini into evimba ukuthi engezizokubona wena uyombona? Mina kahle yazi unansela mangakuchazela kahle zonke istory. Ngangisesengane kuba unwabo elingiphushela phansi. Yabona ngaze ngadideka nami ukuthi kahle kwenzakalani ngoba phela bonke labantu engijwayele ukubezwa bengilanda abafiki. Yabona. Bona nyabazi impela bona aba. So umndeni wakini ngaphandle kababa wakho obani obaziyo bakhona obaziyo bakhumbula amagama emndenini kababa wakhe sayidini la kababa wakho. Konje uthi ngibo bani konje usiya ubani konje ubani untombazane ubaba untombazane Ishindini laba abazelwe abaphume elangeni masisho no abangaphumeki elangeni sifuna abaphuma esayidini la kababa wakho. Usiya Andiswa nobani konje futhi hayi ngathi yibo laba impela. Kahle into engibona mina ngiyakhathazeka ukuthi uzocula kanjani ngoba uyakhohlwa. Ngiyabona ukuthi izinto eziningi uyazikhohlwa. Manje phela ingoma idinga ukuthi ube namaline amaningi. And manje uyakhohlwa. Ngakushayela nje yodwa manje. Uzongishayela mase sizoqeda. Ngicela ngibambe la embuzweni ngoba ngithatha ngokhimi mina. Uyazi mangicula ingoma mina kahle. Awufuni uyangiroba wena ngoba awufuni izinto uyikhumbula kahle. Zonke ukukhumbula mase uphinde uyikhohlwa usaxoxa. Yabo sokhuluma kanjani phela kumele masiqeda ukuxoxa la sihambe se-studio masistudio sihambe sobheka intombi manje intombi izosithatha kanjani silasi umoya uflo kube inkulumo eqondile ngoba wenza ngamabomu kumele ube inkulumo eqondile kumele ube inkulumo eqondile sho ukuthi phela intombi nayo ukuthi iyokhetha leyo ngoma leyo yonqoma ngayo so manje kwakunomngane wakho ophila naye. Umngane kahle bakithi kwaba yinto nje engithola emgwaqweni. Umngane wakho Usibili. Muphi Usibili? Awusibiya angimazi. Wagcina nini ukubheka? Wangigcina nje kudala nje. Kudala. Kodwa naye wazama ngoba ngezwe ukuthiwa wafika bakithi ezongibonela. Yabona. Wafika ezokubona. Ngangingekho lapho. Wafika ngempela ezombona. wafika kwakunini lapho? Wayezombona kulonyaka ophelile. Kulonyaka ophelile. Last year November. Yeah, wafika. So lokho agcina lokho ke naye. Since agcina lokho. Okay.
So iyenjani impilo yakho nesibili? Sho ukuthi kahle ukuhlobana kwethu bakithi mangasho ngoba vele sonke amakhono awafani. Sho ukuthi kwaba nokucela phakathi kwemfundo kwezingqondo ngoba nanye yabona ukuthi bengakukhumelanga kangaka kulezo mpilo ezemfundo ngoba phela icorruption la emhlabeni siyayazi ukuthi vele bayayifihla and benza ngathi izinto abayazazi bengazazi bangena ezikoleni abanye bangafundanga ingane eningi ihleli ngaphandle lana bafundile banama diploma nama degrees and that thing to me it is just a waste of paper because I know very well ukuthi ngenzeni. Yeah, mina ngibona ukuhlakanipha okukhulu la kuweneza. Nani nakho bafethu ngoba phela nalokho okuncane onginika khona kuyongizuzela la ngosini isikhathi. Ngibona ukuhlakanipha okukhulu ukuthi uyinsizwa uhlakaniphile kakhulu. So ukuhlakanipha kwakho uma ukuthatha ukubheka asike sikhiphe wena emzimbeni wakho ngokuba wena uyinsizwa okwazi ukuphuma emzimbeni wakho uhlale lapha ube le yansizwa leyo uyibuka. So uma uyibuka uyiqhathanisa uyafana nangalesikhathi lesi usesebhizi nendaba zezikole ufunda. Mina kahle inhliziyo mangasho nje ayikho la enhlizweni la anginalutho ngikoloqolo. Yabona awuphinde lo mbuzo wakho nje lo ngithi uma njengendoda ekwazi ukuhamba ilangeni uma sikususa la emzimbeni wakho uhlale lapha phesheya kule yansizwa uyibuke usafana nangalesikhathi useyingane ukhula. Mangasho ngisafana ngoba phela izinto ziyashintsha ziyashintsha angeke uthathe inkomo encane ithole ulibeke lapho nje uthi lo hlezi kanje ngoba limela ezimpondo ngithi ingakho nje nami ngishintsha. Oh okay. So sengikugcina lo mbuzo ngokubuza yeso sesisoxoxa nje umbuzo nami umbuzo ofisa ukungibuza yona. Ngesikhathi bethi uzuzinto emadlebeni nakho zikhona izinto ezizwayo mina ngibakhola yazini eniyasho ukuthi ngabe iphawa ke leyo makuthiwa khona into ezizwayo hlezi sikhuluma la ngenqondo ukuthi ifoni yafika nomlungu ngoba vele thina sazizwana ekude nami ngikude sengisho ukhuzana impela ekude nami ziyafika ephupheni lami lezi zinto lezi ngathemba ukuthi eyibukweni ngiyazibona sesizibona uma sixoxela ngazo ukuthi ifika yithini mayifika ekhuluma nawe. Hayi kahle sikhuluma njengabantu. Waqathi nzinzi uyayifela ke loya. Ngoba simazi ukuthi kuyithi akekho ke. Kuyithi akekho sidalo. So ngesikhathi iqala ukukhuluma lezi zinto lezi ziqala nini? Uyazi umhlaba wovungazele imvula la kucingana nami la ngizama ukusiza lengane le engazi ukuthi ngayivala ngokuthi unwabo limane lisuke lingene empini bese umuntu abe isinyamnyama siyoyoyo. Uyayibona ke le nawe walithola nabo wazi kamhlophe mana uchaza futhi lokho nwabo unabo inkosama masiyeke lo ndaba unwabo uzophazamisa umagodi la ngoba phela ngalithatha kunye. So manje yebo ke ugogo noma bakaba ngixoxela ukuthi unokhala ukuthi ukhathela usafuna wahamba wakwelinye ikhehla ubuwafi ugogo kulelo khehla wakwenzakalani lapho ikhehla liphi njalo ngabe ngizwa ngawo ngoba ake sibabuze ngoba kunendawo njalo kwakukumala wathi kusefreda wathi wayengene endlini. Yazi ngokuchazela manje ngwaqelela usukungiropha ngoba ngichazelwa ngifuna ungichazela yebo gayichaze le ndaba uthi wangena kule londo mayingene kule londo wathola ikhehla elihleli lithulile ikhehla amanga lawa amanga qhamuka uphumzile lophumzile washona ugezi amncane kodwa wambiza ngegama phambi kwakhe. Wambiza ngegama mntana wathi kwafika uphumzile wathi Gezi ufunani la phuma wamkhipha ngefastela mina uthi wathi masa futhi lapha wena ntshele ngokuchazele bangihlabisa namagundwane leli bengilele namagundwane ngabona abakho kaba u3 mangivuka futhi lokho bavuka nami phela lona ngisefuna konje udakumenzelwe no Phahlange no Thelebe
ngibazi ngalo magama lawo ngabatshela ngengqondo ayiphumani lana ukuhlela umthakathi lana ngoba phela kunamagondwane uyayibona ke lo ndaba leyo. So leyo nto gogo uma nihlanganisa i-connecta kanjani? Lento le mawuyiconnect zaziwa umkhubazi la zaziwa lezi uthi wathi mayephume lapho kuleyo dluleyo wamthatha ubaba wakhe banolindiwe bayomgeza ethuneni lika Soko. Oh yes. Ngoba nami into engiyibonayo egezi sesixoxa nje sonke endleleni. Into engiyibonayo bathi abafana laba bakithi mawuqeda uhamba bathi abafana bakithi ibona into ngendlela ababona ngayo. Babone ngazuthi insizwe zala le ndoda eyintweni eziningi ezenzakalayo for sure inazi impendulo. Insizwe zala le ndoda ngokuba mebelalele ukuthi yangeqa ke mina mebelalele ngendlela oxoxa khona lokho eshila umfowethu lomncane hayi nokuthi uyaphula kahlola kazulu wathi meyilalele ufile ngazuthi insizwe zala le ndoda kukhona ekwaziyo ngesimo sikagesi. Yes. ukuthi ngathulaphi futhi ngabulala kanjani ngoba nganginomunye ocontrola ilanga ukuthi wathi babanjani kula wena kwazi uthe maye kulugeze sahlasela isifo samagundwane ngela endlini la endlini la phakathi bekungenela ingaka igundwane nihambela nonke ningabaleka manje sibathe la magundwane abuyapi aqhamuka phuma sikaze siwabona konke lapha bekupora wona khamba amagundwane elingaki igundwane elingaki mawuthi nawe uthi uyavela uthi hayi libhekisa amehlo uthi baleke bese singahlali la endlini sesicaba amagundwane ngoba nje ntamba makufuna ukwazi ukuthi kudlala amagundwane angaka athe mayesuka athi nya sangawazi ukuthi asho ngaphi ngoba into engifuna ukuyibuza wema ukuthi ngizokubuza gezi yaso ngizokubuza ayiphathi inkabe yamiphathi into ebengifuna ukuyibuza ukuthi kunezinto ayikhuluma masiqala uxoxa ukuthi babe nezinto ababezenza ugezi nobaba wakhe. Yiziphi lezi zinto ababezenza before ugezi egula noma before ugezi aphatheke? Before ugezi agula ne ebahamba nobaba wakhe baya emakhaya bafonelane woza sihambise emakhaya kuphi kodwa kimi kungafiki. Okay. Mina ezimzalo wakhe. Yeah. Eqala nje ugezi azofunda ngokuthi uwafunda waya kuphi nakuphi. Mina mama wakhe bengazi. Ngihlala naye kodwa la endlini. Bengingazi ukuthi ugezi befundiswa ubani bebhadala kuleso sikolo bekuphi bengingazi. Befunda nje singazi ufunda kuphi kanjani. Ukuthi ufunda kuphi kanjani uhambani bengingazi fokolo. Until ngazokwazi ukuthi ugezi ufundiswa ubani kuphi kanjani azongikhombisa mina gogo ubabakhe ugezi uhambile use Cape Town ngibathi ngibona ugezi upostile udonsa amasuitcase ngathi hayibo lento yenzeka nini kanjani ngoba ugezi uhlala nami la unami zonke le ndawo ubhadalelwa ubani uhamba nobani kwabe angazi till today. Futhi mina mfana wami into engifuna ukukutshela yona noma abantu bangayifona yonke indawo. Yeah. Basusa mina lo. Uyangizwa? Yeah. Sinabo baba, ubaba wami washona. Ukukhona nga uyafakaza namuhla. Yeah. Bambiza bakaZulu. Uyangizwa mntanami? Yeah. Sagcwala enhlabo esibaya sahlala kubolo. Yeah. Wathi ugogo wakhe nomkhulu wakhe bema enhlabo esibaya. Bathi ngiyayibona leya nkomo leya. Bakhomba inkomo ensikazi. Bathi sinikeza lo mntwana. Isipho sakhe simpa sona ukuthi uma sihambe emhlabeni siyazi ukuthi ngeke ahlupheke. Sifuna lenkomo imzalele alobole mangabafuna ukufunda afunde afundise nezingane zakhe. Sashaya ihlombe enhlabo esibaya. Sabonga. Yazala inkomo ezu9. Uyalizwa mntanami? Yeah. Yazala inkomo ezu9. Wahamba ubaba wakhe lo. Fika leza inkomo wayithatha zonke wawulobola umfazi. Noyedwa ambikela la ekhaya ukuthi hey nine bakwamsini sengithathile inkomo zomzukulweni ngisayitsheleka ngiyolobola umfazi angazange atshele umuntu. Uma eqamba lo ngimtshela ngithi wegezi
Uba kwakumbuzile na indaba yenkomo kulaqala khona ukusangana kanje. Ngabulawa ubani kahle kahle ngoba nazi namhlophe ukuthi ngafa mina. Wabulawa ubani? Ngoba lo mjovo wahamba nesibhamu ngikhumbula kahle. Lesikhathi bayogeza ethuneni Niyogeza ethuneni la kabani? La kaSongo. Angazi ngageza ethuneni mina ngisuke endami ngisedumba anazi lutho. kaZulu kuseduma Ya. kusekhaya kubo Chekhaya kubo. nathi la zizalwa khona zizalwa edumbe kodwa yena kubo naye kuseduma kaZulu Sedumbe. nina ngaba kaMsibi Yebo. ugezi ungakaZulu WakwaZulu. so kufika kanjani ukuthi egcine ebiza isibongo ke manje sakaZulu Ukuthi Wamhlawula. wamhlawula. Okay. Uthe maye emhlawulile weza la ekhaya. Wathi ngizocela ukuthi abize isibongo sami ngoba ngisebenza efamily. Uyayibona? Ufuna zonke izinto zami zenzeni ziwele. ugezi Yebo ngoba Wenza- uzele nguye yedwa umfana. Kuphela akanayo. ngendodana le. Akanayo umunye. so wena Ake ngiqale ngibuze. Buza Sho ukuthi mfowethu. ngenzeka ingane ekazalwa ike kafani. yazi ukuthi gezi mfana ngendlela engibona ngakhona uyinsizwe enhle uyibhungu phela lensizwe futhi lo muntu lo oyizama ukubulala Yeah. akuyena umuntu wangaphandle Cha. Sho ukuthi mina mangichaza ngibekisise le ndaba ngoba phela iziphi wena izinto oyibonayo kabani before ngichazele iziphi wena izinto oyibonayo noyikhumbulayo ekutheni ekumushakaleni kwezinto ngoba yazi into engiyibonayo mayini noma gogo ngibona ukuthi balimaze kakhulu ukukhumbula komqondo wakhe Yes. wonke umuntu Qedela. umuntu onenkinga uyakwazi ukuba ne-conversation naye nixoxe udaba oluqondile nongabe umuntu ugula kanjani uyakwazi ukuthi ube ne-conversation eqondile ukuze ubone lapho nalapho ukuthi hayi khona ukuphazamiseka khona ugezi kuyona yonke into akukho ongako kuphazamisekile kuphazamiseka ulimi oluconnect nomqondo Phela. kuza akukhohlwa izinto yini le ngake kumele ikhohlwe yazi ukuthi nongabe iqala inkulumo uyibona ukuthi inkulumo kumele ehambe nayo ngimbuza into yasejozeni uyayikhumbula into yasejozeni ungakhohlwa microphone yakho kabe yami uyayikhumbula into yasejozeni esukile eyozanya ukulashwa ejozeni kodwa akayixoxanga kahle straight kumele uzumphoqa ukuthi afune ukuthi mase iphakathi nandawo ayixoxe mase ilahle Yes. akayilahle futhi ngokuba uyilahla ngoba engasayikhumbuli uyilahla ngokuba uyabona ukuthi yonke into kumele ixovane emqondweni wakhe shuthi lezinto mina nesiqiniseko sokuthi uma yaqala kuyizinto ezayikhuluma emadlebeni akhe ayisekho manje ekhuluma emadlebeni akhe njengamanje umqondo okhohlwayo okhohliswe futhi ngamabongo Yeah. ngoba yabona ngendlela ahlakaniphile ngakhona ugezi uhlakaniphile lo muntu and ngendlela ahlakaniphile ngakhona angiyichazanga mangifika la Yeah. uyangazi ukuthi ngokwazi ngumfokansele uyazi ukuthi khona abantu ekuthiwa ukhuzani ungibuze ngoDlubheka ukuthi uDlubheka usacula yini ungibuze zonke izinto ezinecessary umuntu akangathi ukubuza kuzona and uzazi zonke izinto ezenzakala emhlabeni ayikho into akangayazi ukubonisa lo muntu lokuhlakanipha kwakhe kusekhona Yeah. kodwa lokuhlakanipha kwakhe sididwe ngani manje ukuthi lokuhlakanipha lokhu kumboziwe ekutheni Yebo. yonke into akayikhulumayo ingenzi sense ingenzi imqondo angeke ukwazi ukuthi maxoxa nogezi wenze nayo conversation maqeda uphume nento ukuthi lo muntu ukuze lapheke kumele siye endaweni ethile kumele kwenze into ethile awubuzeke mhlawumbe okunye ukuthi lokho bakwethu Uyabona uqala isimo yabona umuthi lalela lana umuthi ngusha every day in and out ubani osukuphuza umuthi ilaba abapha kudla ngoba phela umuthi ngiyawuzwa mina epletini eplatini umuthi ngiyawuzwa ayisebenzi sidala lento lekini bahle zibezama ngithi sakuleya inyanga le bakithi yabona yaqala lapho ngoba mina ngayiphumela elangeni ngekahle sekusebenzile eqedile inkabi sengikhohliwe yaqala la ukuthi silapha inyangeni ngafika lapho ngabambeka khona ke lapho kuleza inyanga lesa ngayi ila ngabambeka khona ngafika ngigqishwana nomuthi engawazi uqhishana nomuthi ongawazi ngokuthi phela angithi bayazi ukuthi igazi lengane entsha lona linemali so manje because njengoba manje sixoxa siyazwana yonke into right kukuphi la usugcina khona uzwe ngazi ukuthi ufuna ukulwa yabona njengamanje si right yabona mina se ngishaya izinja nje kuphela
Angilwi into mayincika nesikhathi sokulalela futhi uma khona ukulalela ngcono shiyane ukuthi leyo nto leyo angeke engilethele lutho ngoba kuzothi ukudineka nokuphazamiseka komqondo ngoba iprogress ibambeka lapho Heyaza influence zontathu. Yo, mntanami ngendlela beyiyo. Angihlezi ngithulele kulonwabo lona. Yazi ukuthi namanje yazi mengena eminyango mina ngize ngabuza ukuthi wena nogesi. Wathi ngoba besingamboni ukuthi ugesi. Besingaboni ukuthi ugesi. Besitshe thina sofika omunye umuntu masifica sizwe clean right. Yo, Ibhoka lamadaba. bekungithisha befundisa ngibuza ukuthi abefundisa. Ubufundisa ngogesi. Ngangila ethula sizwe ngile facilitator. Ufundisa computer. Kwakuyitablet nje maths and literacy. Ukuthi kwaba kwenzeka ukuthi nabo bayahlula ngokuthi phela bafuna yonke into engiphethe baze bazama neqhinga lokuthi ngiqoshe phela ingqondo zabantu ngiyasizwa ke mina. And lesa sikole esakanaso. Esakanaso. Iphupho kanaso. Unazo. Nazo kodwa amagama nje amanye angekho. Nazo. Angeke nazi ngcono sidlule. Isikolo sakamrupa. Umuntu ophethe makhadi lalela lana ukuthi ama fundings aqhamuka kuphi. Yabo. Uqashiwe lo muntu. Ngaxoshwe noma yini. So wonke umuntu uyamkhumbula ngegama. Uyanazi nonke. So, Yeah. Ingaqala ingoma. Socula. Uzobheka bani? sisaxoxa. Socula. So since agula bake babona noba kwakhe manje. Abakazi. Since aqala ugula. Yeah, why wayembona sesibhedlela? Okay. Yeah, why wayembona sesibhedlela? Waphuma esibhedlela waphulela la ekhaya. Mayise la uze kayi1. Baba. Kulo 3 years egula. Yeah. Uze nje kayi1 akaphinda wabo. Till today. Ushuthi akafone nje abuza ukuthi hey unjani? Kuhamba kanjani? Cha. Akakazi. Uthulile. So nathi sithulile. Uyayibona futhi into Yeah. efikile ebuhlungu mntanami. Yeah. Ubaba wakho wathi mayifika la amlethile aphuma naye esibhedlela. Yeah. Wathi mina gogo angeke ngisaphinde ngibuye la. Elami ngabuza ngathi yini mntanami? Wathi lento le iyahlanya lento ngathi uma yehlanya into ehlanyayo ibekwapi? Manje kufuneka izonikezwa mina. Mina ngimgogo wakhe. Angisumamakhe. Wathi hayi mina ngeke ngize ngimele lento le iyahlanya. Usho baba wakhe. Usho baba wakhe etshela mina la emehlweni. Wathi ngeke ngimele lento le iyahlanya niyaspoila umntwana ngithi hawu wemfana wami ngimdala ngingaka ngospoila indoda enezinze ezingaka khona ukuthi uyacabanga kahle uyangicabangela kahle ngimspoila ngokwenzani ugezi mina. So uthi uma kagezi wavela wathi baba wakhe akezwa loyo. Wathi usitoti kabi lento le ispoiliwe lapha ekhaya ispoilwa yilogogo wakhona. Manje manibona ukuthi mina ngispoil ugezi waye ningangibulali ke. Hayi angiboni ugezi kuyinto ekude lento lenayo ukuthi mhlambe kunomuntu wangaphandle onomona ayikho kude nje ayikho kude. Inkingi isekutheni mntanami noma sihamba kubantu. Yeah. Angisho akekho uphuma neclue ukuthi yazi ingogo kungcono ke nenzeni lokhu nalokho. Uyayibona akukho la singahamba ngakhona akukho la singayikhipha ngakhona imali uyangizwa mntanami. Yeah. Siyayikhipha imali asilekelelwa ngubaba wakho ubaba wakho ukona. Uzala ingane bese uyakhohlwa wena uthi ngoba naku ugogo nomama kukhona yiba bazoteka over. Kunjalo kuhle lokho mntanami. Akukho kuhle gogo. Hayi bangizwisa ubuhlungu obunzima kakhulu ngoba ugeza benizinto zakhe uyamizwa. Yeah. Abene imali zakhe ayiphiwe ngumkhulu wakhe ugogo wakhe. Bafika bona bayithatha mase sikatshela ukuthi lo so uyagula sebayabaleka. Umndeni wakubo kwazama ukusondela Umndeni wakubo babaleka bonke. Umndeni wakaZulu ugcwele. Awesimakade. Bagcwele bathe. Akho noyingwane. Bafundile abanye
phesheya lapha bafunda khona kodwa khona oyiwalo olandelelayo ukuthi ake size ukuthi ugezi unani inkomo zakhe ziphi bathe mabeyithatha inkomo zakhe weza umavuso wazotshela mina wathi gogo isekhona lokho zangisecobhekisa ngogogo wathi gogo umavuso ulokwana ubaba kaGezi uyithathe zonke inkomo zaGezi ngathi mina uyithatha kanjani inkomo zaGezi uGezi angakayiboni inkomo zakhe ngoba thina siyazazi kwabizwa mina yimi lo ngabizwa nobaba wami nomama masaphila sawuhlala enhla kwesibaya kaZulu anikezwa inkomo namuhla inkomo kaGezi ayibonakala le yagcina izala inkomo ezu9 yagcina izala inkomo ezu9 umavuso abengitshela ilanga nelanga athi hey wozani nizothwala amasi le yankomo amasi agcwele kancane gogo ungaphazamiseki khuphula ilokhuzane SOS lapha sekusiboleka i-microphone ngoba ngizokusosa lokushintshana ngale Okay. ungambambela unini vele nginihalela abantu abami unini nginihalela ukuthi ke ngiphume eshashalazini okay ayi right ngoba lefindo enginalo angifuni ukufanalo mntanami yebo gogo angifuni ukufanalo ngifuna ukuthi abantu ngithi noma ngifa emhlabeni babazi ukuthi ugogo walikhipha iqiniso likaGezi ngoba yimi engangilandiwe kaMsibi uyangizwa kwakulandwe mina lo nobabami nomamami ukuthi siyokhuluma indaba yalomntwana yes umntwana namuhla uma ngithi weGezi landelela inkomo zakho ngifuna ukuzwa ukuthi le inkomo ziphi uma yethu yambuza ubaba ukuthi lo uyahlanya la uyahlanya umntwana uma ibuza ukuthi inkomo zakhe ziphi njengoba kungasezwana namuhla ngisho nokuthi babuza ukuthi hey wegogo uGezi unjani uGezi ukwenzakalani ngoGezi akunamuntu kufanele mina uma ngihola impesheni yami ngiphume ngihambise uGezi la gula khona ngoba umama wakhe isikhathi esiningi abengasebenzi besisebenzisa le mali yami yempesheni silaphisa uGezi inyanga ezigcwele la iphosphorus ziyangazi mina inyanga ezigcwele la iholomisa ziyangazi mina ngihambisa uGezi ngemali yami abazali bakhe bakhona bagcwele izindlu abanye bangabotishela namuhla kodwa mina kufanele ngihlupheke ngendaba yeingane zakaZulu so ngendlela sezingakhona izinto njengamanje gogo inike nazama ukuxhumana nomndeni wakubo kaZulu ukuthi hayibo anisilekeleleni ngengane nansi ingane nenkinga la mntanami futhi ukube ngabe ngangiyibeka irecord le ukube ngangiyibekile ngabe namuhla uyayizwa ukuthi ugogo uyakhuluma kudala ngibatshela ngithi ake nifonela noma ulindiwe lo mdala wakabo ulindiwe athi ulindiwe uyabona mangabe ngifonile wena uvume kuphela ungangitsheli lutho lithini lelo gama mntanami libhlo lithini ngimdala uma ngingaka impilo yalomntwana lo ngiyazi kahle ukuthi isezandleni kwabantu bakaZulu bathatha inkomo zomntana bawolobola abafazi babo namuhla umntana masabuza silandelela indaba yenkomo so uyagula so yasuka ukugula kwakho kwasuka nje emveni kwesikhathi kuthiwa yebo emveni kwesikhathi esekhulile uGezi sekukhulile yebo uGezi sengimbuza ukuthi buza ubaba wakho ukuthi ziphi inkomo wathi ulindiwe ayikho ingane yakaZulu eneinkomo ngathi hey uyabona ukuthi nikhuluma udodi bantu abami nikhuluma udodi ngoba mina nangisusa kaMsibi nayo ngibeka kaZulu ukuthi ngiyobona ifa laGezi ngoba babazi ukuthi uGezi uyu umfana wakaZulu ozelwe bafika lapha banibonisa inkomo kwathiwa nansi inkomo kaGezi semenhla kwesiba bathi niyayibona Msibi sathi yebo siyayibona sayithatha lenkomo sayinikeza umkhwenyana wakami wakamavuso ngathi mkhwenyana ngicela ubambele lo mntana nami lenkomo yakhe izikhulu yazala yaphuma esibayeni kaZulu yaphuma bayilanda ngamavuso lapha bayilanda khona abasayithathi kaZulu
So izala nje izala 9 izala le Kamavuso. Yebo. la mntanami. yafika yafuya yakhuliswa khona. La sayishiya Nayifuyisa khona ukuthi khona. ayihlale la izalele lo mntwana. So, Bafika bona bathi bayithatha. yebo asikwazi ukuyishiya ngoba kaZulu akekho umntwana onenkomo. Akekho umntwana onenkomo. Ziphi namuhla. Manje uma sagula kanje ngaba ngithengisa inkomo yakhe ngithi okay asithengise lezi ezi2 ukuthi Alapheke. simlaphise. Sizoyithengisa ziphi mntanami? Azikho. Ubaba wakhona kuyena losobalekayo. Namuhla wakha ama big house ngeenkomo zagezi. Ubaba uphila impilo njengamanje ubaba la kakhona. Uphila impilo yakhe le kodwa nje umfazi angimazi umfazi anaye ngoba lo walotshola ngeenkomo zalo wabaleka. Lo elotsholwa ngenkomo zikhe. Yes wabaleka wadla phansi. Phela ngifuna ukuphuma impela ku social media bantu abama ngifuna ukuhamba ngineqhubu. No akukho inkinga gogo. So ngesingawe gogo uyiphi into oyifisayo njengamanje ithemba lakho selikuphi ngoba sike sambuza uma wakhe. Washo uma wakho ukuthi ubhlungu ngokuba bambulalela ingane yakhe uyayibona iyaphila. Kunemkhuleka kanokuyikhuleka naye ukuthi inkosi okungcono ukunokuthi ngibone ingane yami ihlupheka lapha emhlabeni. Yebo mntana. Kuyoze kube nini? Kuyoze kube nini? So ngokwemizamo yakho gogo kusekhona nithemba. Mina yazi mangimbona likhulu kakhulu. Mina ithemba mntanami nginalo. Yeah. Lalo mntwana ngokuthi ustrong lo mntwana. Yeah. Ustrong kulento bebemfake yona. Uyayibona? Yes. Ustrong ngokuthi lo mntwana lo ngendlela befika la abuya lapha esikoleni emsebenzini abeqonda straight kimi athi gogo inyanga phelile natse yakho Ushilo impela noma ukuthi ngithenga ukudla la ekhaya ngathi hawu ngiyabonga mntanami mhlawumbe le mali unginike kade kayi2 wagula emveni kwalokho. kwasuka Kayi2 kukangaki angisebenzanga kanti unyaka wonke ngazi ukuthi ngaphinde ngapusha unyaka lo munye lozayo ila kwaqala khona ukuthi le ndawo yami eyofaka phinde ngibuye futhi. So onageza uthi ufe waphindwa wabuya. Yebo kunjalo. Angizethi mina ngiyabazi bona ukuthi ngibenge nje ngihamba nje lokanje. ubaba wakhe ngikutshela ukuthi mntanami abengaye eNatal angahambanga nogesi abeye eNatal ahamba nogesi Ibule phone yakho le kodwa manje akasambizi nokumbiza sesidum sami. nokumbiza ukuthi hey asambe phela seNatal khona manje bebeshadisa lapha kubo kaZulu bekunomshado abazange bambiza Sibona bakithi vele abantu engabazala kudala lapho. wabazala wena Yeah. hey ngalento abakufaka yona abazange bambize ugezi Bazombiza kanjalo phela shibona babone uhlanya bebona ugesi. Banamahloni angazi ngayibiza ngani ngathini. bethuke mina impela ngami uyabona lesikhathi nje abengafika nobabakhe ugezi kaZulu abengapheli benza imemulo benza yonke into benza yonke into kodwa bazange basambiza sibona nje sekupostwa la kulabe sibona kuba banamanamba wamafoni Uyayibona. postwa lapho nalapho hawo ibuhlungu lento mntanami ibuhlungu ukuthi mina kufanele ngigagule abantu bangaphandle ukuthi lo mntwana uguliswa ngabantu bangaphandle never ngimdala uma ngingaka izinto ngiyazazi izinto ngiyayibona sengikhulile uyezwa mntanami Yebo gogo. sengikhulile izinto ngiyayibona ukuthi la Kwamoshakala la. Yeah. Lo mfana la usebenza naye washo njalo. Njengoba Yeah. ngifuna wakhathi hayi lo mfana lona izinto zimoshakale kubo. zimoshakale kokugcina bese bayachela lapha bayibonisa khona ukuthi lezi zinto lezi kusho ukuthi nabo bayazazi Yes. bese bayaqhela hayi bese bangitshela bazotshela mina ukuthi lento le iyahlala kuyinto lo ngibhlungu mntana mangifuna ukukutshela mama Makhisi ucula. Ugcine nini ugezi ukuhlupha ke kulezi insuku usesekhona nje usahleli ke ekhaya ngoba kusukela ngesabathi mangaphosi sikubuza kube namhlanje uma ubelokho ethayo ngezwe ungasho ukuthi ube khona ekhaya ubengakaza hamba ugcine ukuba sinuse kudokotela ukhona lo dokotela la eBoxburg lo dokotela wathi gogo kufuneka nenze show ukuthi lamaphilisi lawo engimnika wona
uyawadla azokwenza ukuthi abe angabi high. Yes. Ngoba usuka abe high kakhulu nokuthi mina ekhaya noma nikhona ningathethi. Ningabanga umsindo. Ngoba manibanga umsindo ungathi lezi zinto zakhe ziyavuka bese angabasabona. Uyabona mntanami la ekhaya uyayibona izivalo lezinjani zonke ungahamba uyophuma le wayiphoqoza zonke nale kwakhe ungena uyofika la khona akukho la kukhiya khona uzibhokoza mase ufuna ukuphuma ya masafuna ukuphuma elwa amanga suka zinjani masemela uphuma mntanami mina umuntu okhuluma manga angimzwisisi kahle ukwazi ukuthi umnyanga soke sinamaphutha umnyanga ngophula ngemputha umnyanga wami angazi ngawuphula ngani awuphula lo uphula yimi lo uphula vala angazi usuka ndekho phela umnyanga lo ngizetohweni ngabe izinto ibhedile ngoba phela sonke sinamaphutha iglasi liyayivela nalo ngephutha ngithi ya kunjalo so manje umuntu mayineqala mayinephutha hayi ukuthi manje uzohlezi njalo ukotele kuleyo nto leyo no bathi awuyiphulanga ngephutha futhi sitha uyiphulanga ngephutha futhi awuyiphulanga ngapho mina sana alethi phela enzazi angithona gezi into ekukhalwa ngayo ukuthi ezinye izinto zenza la ungaboni ukhumbula ukuthi amehlo abona kahle nomqondo yasebenza futhi laba eyihusana khuluma bafuna ukungizekule nje straight bafuna ukuthwebula bahlulela nomhlaba ngeke ngobeka phansi masikhuluma nje kahle yazi ukuthi ngabe uqinisile mayefuna bafuna ukuthwebula mina into engixakayo baba ukuthi ugeze labantu ababizayo abesemncane umama wakhe besamncelisa ubazi kanjani amagama abo abantu asebashona asebafa kudala ababiza ngamagama ababize ngamagama wabo abakazulu nabala ekhaya yababiza ngegama athi bamgeza ngenhlabathi yamathuna babemgezela phezukwethuna ngimbuze gezi ngelabani lethuna bogeza phezukwalo athi ngelasoko angazi wazi kanjani usoko umazi kanjani usoko ngumkhulu wakozala ubabakhe kodwa ugezi abembiza ngegama akamazi ugezi usoko umazi ugezi ancela kumamakhe kodwa namuhla ugezi uyakwazi ukumbiza ngegama athi ngangigeza ethuneni kasoko yebo asicungo ayikho kodwa angazi ngageza mina ethuneni no owazoke Ngishona izibuko lezi ezingibukayo siyazi ukuthi ngithulele umuntu angazi ngagibela kwaba yinto nje engangibeka kulethulu lakho kuzalephi awuzwa ubuko liziphi ibuko wena ubakho kuzalele ugogo wakhe uzala ubabakhe uyabazana abekuphi mntana amancane umntwana uma isancela uswana wazi kanjani ngizama ukusha wazi ukokuzanelephi Cha. owashona engakazalwa uyabona awuswana ngingakazalwa wawuswana kanti umuntu lo lana ngithi wahambisa ukuthi necontrol lelanga so ukuzanelephi mazelaphi sho ukuthi kwaba ukuthi mangikhumbula ngulandisele kahle ukuthi mina nokhuzana sahlukana kanjani no sikhulume ngalesakhe la kaZulu ukuzalele futhi kwaba ukuthi ngiba ingane phambi kokuthi ngilungise ngoba phela kwagcwele umlingo ngamanje isikhathi singakhona ukubona kahle kahle okay ngoba phela ngandlala ngani isithupha lezi ngiyazi ukuthi kunendaba ngixolisa ukuphula ngabamehlo kunendaba yesibuko akayikhulumayo lezi ibuka abakubuka kuzona esashaba lezi because ibuku lokho eyiphatha njalo kanti athi ubuko esibukweni inokuthwethula phakathi yonke le nto kakhulu ngoba kusetshenziswa vele zazibuko uma uthwebula umuntu and ekuthwebulweni yonke le nkulumo ngicathi sonke nje la endlini siyayizwa kakhulu nababukeli futhi lapha ekhaya nabo bayayizwa yebo ukuthi yonke le nkulumo okuthiwa uyilalele kahle noma engayikhuluma ihlakazeke kanjani kodwa uma usuyihlanganisa yonke le nkulumo iqondile nje straight nje ukhuluma ukuthi wafa yebo waphinde wavuka
and mayisenza isibonelo ngomgqumeni ukuthi akuyona lento kaCabashi ukuthi kuthiwa ushoni kuwa ufe wavuka yena uvuke uyena okuyiqiniso vele ukuthi kwakuzana futhi ukuthi ethwetshula yes nikhumbule ukuthi lento akakhuluma yomgqumeni ukuze kuvuka uCabashi wavuka nokuthi ethwetshuliwe ngiyaxolisa mhlawumbe uxube indaba yebo kunjalo and ngendlela akayikhuluma ngakhona uyikhuluma ngayo ndlela ephinde futhi lezi indaba ezibuko aphinde veze indaba yelanga uyayibona ilanga alipheli olimini lakhe cha alisuki ilanga olimini lakhe ubiza amagama abantu abangasekho abasemathuneni niyakhumbula isikhathi ngimbuza uqoqwe kwenziwa eJozeni uthi eJozeni ngaya waseyidida umqondo wasebuthi ngangizange ukuthwethula ngesikhathi siyozama ukumlapha eJozeni yebo esegula yebo lento ikubonisa ngosobala ukuthi yonke lento le inokuthi ihlanganisa nezinhlabathi zamathuna nabantu abangasekho nezibuko nezinto ezasetshenziswa ukuthi njalo kuyokuthi makwenzeka into ethile ivuka angithi niyazi ukuthi abanye abantu bagula kakhulu uma kungena ihlobo imvula ke zingxenye yehlobo yebo zingxenye yebo shuthi lento le ivuka kakhulu makwathi nje imvula yo iphelela kuyi imvula ke izona kahle kahle ngempela ezina kakhulu ehlobo iphelela umuntu ongathi usiza lensizwe umuntu ojulile bakwethu babukele emakhaya umuntu ongathi amele size lo muntu ngazokuzana uyambona lo baba lo sasiye kuye eJozeni loya baba wakhuluma yebo ubaba loya sasiye siwu5 angiyabona mase u5 ukhipha malini ungena egate 1000 wawuthatha nje u5000 ufana uthi sawulahla uyangizwa mntanami kwathi noma umntwana wami lo intombazana omdala wathi baba awusasiniki nento encane nje ukuthi simbhemise uyayibona mhlawumbe ngake kudaka wathi ngithi hey hambani ningibize kodwa ngifuna 75,000 ukuthi ningibize ngase ngiyayifuna ukuthi njengoba nginje anginabhizinisi anginani into engiyenzayo lo 75,000 uzobuya kuphi kule mali esiholayo yempesheni uzobuya kuphi lo 75,000 uyabona ukube wayethi uyabona lokufa lokhu ngiyakuthatha la inganeni yakho baba ngiyakulahla le time 75,000 ngutshela ukuthi ngangiyobuya ngithengise yonke impahla yami ekhona la endlini yangiyothengisa konke ngendlela lo mntwana ayiyo la ekhaya bengiyothengisa konke mntanami uyabona njengoba ungenile la mntanami ngiyakucela phela uyikhiphe kubantu ungangisabi mina angisabi nakancane kodwa uma engasinda lo mntanami uyosho na ukuthi awugogo wakhuluma angeke ngiye emgodini lo angakasindi uyosinda lokugula ungiphethe wasinda nje mntanami kanti lokugula ake ngibuzisile kahle kanti lokugula kungiphethe ikuphi ngokuthi phela ngiyanibona nani ngabantu umuntu ogulayo ulo ongaboni ukuthi umuntu unjani udingani futhi ucelani okwamanje sisahle angizwa ukusebenza kwemino yakhe kusho kunye nami ngengikwazi kusho kunye ile mithi angithi le abangidlisa yona bathi mithana angazi nama angithi phela kusuke kubekwa imali lapha bekuthiwa dlani uzokwenza njani makuthiwa dlani yona ke into leni ngayifuninomithi mina ngizwane inyanga sidala yazi kumele lokhuzana ngeke so kuzozama ukuthi asizakala kakhulu mntana kuzozameka ababukeli emakhaya siyacela kakhulu ukuthi bezame ukungenelela ekutheni sizilapheke lethi sizosaphila ise right right lo muntu ibhungile lo muntu la bethu masaphuma la asayofundisa izingane zakhe bowubona ukuthi kuphuma insizwa ngithi hawu mntanami Nkosi yami ufundise kahle abantwana athi hayi khululeka gogo ngiyoyisiza izingane namuhla kasakwazi ukusiza izingane wangibiza lo yatishelo umulo bathi mani umrupa wangibiza wathi gogo
sukuma usukumele lo mntwana. Lo mntwana unetalente lakhe elihle. Manje abantu bamdlela umona. Usho umuntu okuhamba engamazi. Wathi sukuma usukumele lengane. Mntanami njengoba ngikhuluma nawe nje ngiyakucela baba. Ngiyakucela ngesihle mntanami. Kuthi ngithi noma ngihambe emhlabeni ngibe ngazi ukuthi ngimshiya usendaweni ekahle. Uyayibona? Kumele abe right. Ngoba uma ngamshiya nje uzokwenza kanjani umamakhe? Ngokushilo Uzobe usuwenza kanjani? Ukuthi kuze nje kuze kufikwe nala ubonga wena ukuthi usekhona uyaphila futhi. Ngiyabamba mntanami ngithi woza Gezi phuza amaphilisi yimi engimpa amaphilisi ngenze yonke into ngoba umama wakhe usuka ngeka yodobadoba imali yokuthi sibone ukudla. Bengingahlupheki uGezi asebenza lapha esikolweni uyangizwa mntanami. Abefika ithele yonke imali athi gogo na imali yokudla ngithi hey namhla kuya mina kuyokwenza icross. Ngijabula ngemali yangane yami kusho ukuthi abantu bangibona ukuthi hawa wayejabula so udliwa yini umntanami udliwa yini umntanami abesebenza kahle lapha ya sebamregistile baxoshwa bonke abehambe nabo kwathiwa yena bayamregister ngoba ufundisa abantwana kahle. Namuhla uGezi wrong. Yo mntanami angazi mawungathi uyabona lo muzi lo ngawuthengisa uma ungasindisa lengane. Hayi uzosenda. Hayi ngawuthengisa lo muzi ngawuthengisa kumane ngiyohlala emkhukwini. Ngahamba mina ngiyohlala emkhukwini. Anginayo nencane inkinga mntana. Kodwa ngibhlungu ngalengane. Ngibhlungu ngoba ifa layo ngiyalazi. Selilahleka nje phambi kwami ngikhona. Abangibuzi nokungibuza ukuthi wegogo kuhambani lo mfana wakamavuso lo abelusa inkomo nguye wafika la wazongitshela wathi wegogo inkomo zakhe zibayithathile. Ngithi ithathwa ngubani ngaphandle kwethu? Wathi bayithathe zonke gogo ayisekho. Gogo. Namuhla uma ngithi lo hamba yobuza indaba yenkomo sekugula yena. Usevele uya. So uyasangana. So ngitshela ngabantu uGeza ngabazi bophumzile nabosoko nabozalelephi abebabona kuphi Ayi ngoba phela bekumele ubaba wakhe ayidlala indima thena alapheke lo muntu angasuka eduze kwami athi gogo senze njani asibambisaneni ekuyindoda nami kuphela kwayo kunguye yedwa. Hayi Mntanami kunzima yabona lento ongayichaza la inzima ukuthi ungamsukela umuntu olikhulu uthi nguwe oloyelo. Awukwazi ukumsukela umuntu ubonakala ngezenzo ukuthi wena uyaganga. Ubonakala ngezenzo zakhe asimpoint naye ukuthi nguye loyo uGezi kodwa izenzo zenzayo ukuthi umntwana wakho mayigula ungasondeli kusho ukuthini kithi thina bazali baGezi. Usitshela siphi isithombe ugudi inyanga nenyanga makuphela inyanga behamba naye ela eduze kwakhe namuhla akasamfuni ukuthi ahambe naye. Abantu okwazela ingane engashoni uthesuka mntanami uthesuka wangitshela igama elingaka elikhulu yena ubaba wakhe wathi hey wegogo wozani uzothatha lengane yeni ngoba seyifuna ukurepa ingane zami la. Ngathi mina ufuna ukurepa bani? Wathi le ingane zami zamantombazane ezilapha uGezi sofuna ukurepa zona. Ngathi hawu la ekhaya hlala nezingane zamantombazane ezingaka so ufuna ukuzorepa lezi zakho zamantombazana sekuza kanjani uGezi? Ngathi Gezi uyamfuna umfazi? Wathi mina nginayo umfazi elangeni. Cha akaguleli impela ngalapho wathi ngizofuna umfazi uGezi ngisho noma ungamlalisa nentombazana angeke azayenze nix umfazi elangeni angeke wathi hawu ngazobamba lezi zinto nginomfazi wami elangeni. Uzothi kuphi ke lo mfazi elangeni? Bamazi bamshayela isitembu la emhlaba bathi wena uyokhishwa unyoko. Siyabonga kakhulu gogo siyabonga nawe ma siyabonga Gezi kabe yami sobuya socula
solo kusibheka. Awusishaye nje eyodwa bese angizelala. Okay, asivalelise kubabukele emakhaya mase siyacula. Babukele bethu emakhaya nisale kahle siyabonga kakhulu. Bese sobona ugezi kubo njoba nanibonela kisimo ukuthi kuyona yonke inkulumo engikhuluma noGezi niyayizwa nani conversation ihamba kanjani but ngoba umngani wami inkabi yami ngizolo ngiyibheka nje uzobe sengiculela ke nisale kahle siyabonga kakhulu. Awu siyabonga. Ngiculele. Siyabonga. Ake ngicela ngakho uzalo bese ngiqophele yami. Hayi qala ukuza. Okay, konje ithini lengoma? Awulalele la. Thina sikuzimpilana sikuzimpi thina sikuzimpilana sikuzimpi yelo mfanakazi lo mfanakazi ukuthi sondlula kanjani thina sikuzimpilana Ithini yakho? okushayela lezi ukule computer le wayitshontsha Exactly. ama computer awethi